Ya bafowethu, kunganjani sihlanganeni kuyi-Sunday sibhale incwadi siyithumele kuDonald Trump simbikele nge-apartheid nangazo zonke izenzo ezazenziwa ngabelungu namabhunu nabo bonke ababethumba obabamkhulu bebathatha bebenza igqila. Ngazi ukuthi uqhamuka nomunye ushuni uza nenye njengoba ethi in South Africa there is a genocide. Wayekuphi nge-apartheid ngoba ezokukhamisa manje? Uma kuwukuthi wayengekho okanye wayengekho kwezepolitiki is fine. Ake simtsheleni manje ukuthi labantu abalwelayo badlala indima engakanani ekuhlukumezeni obaba bethu ngoba silana nje. Wow.